Hello, South Africa. This is your boy. Hey, your boy, P-U-W-A, a.k.a. Puhang. Hlezi ngisho emakhaya ukuthi uma ungathembeki sizokuthinta thina. Sothi mase sikuthintile uzoba uthembeka. Sothi mase uthembeka uzothembeka. Hey, okuyirula basoba straight mfana. Hayi bafethu niyazi nizoba straight okwerula ke na-ke uyazi ke upuwa kavaya eyi-1 hamba nositozi lapho mkena ngontwana kasa babhaya bafethu namhlanje sithole i-tube bafethu ama-tube these days they are not anonymous basitshela ngco ukuthi bafethu yanibona niyabasolva labafana laba badeleli vele bayadelela babuya nakusaka nathi siyafika-ke sithi awuthembeki sikubamba bambe bese wenzani boy uba straight owerula boy. So namhlanje siniphethele ezimnandi hlalani nathi kushow yethu bafethu sibone nani ukuthi intwana wenzani umoshe ngaziphi niyazi masiceda lapho makuthi vele umoshile sambila uthembeki show. Sesiyitholile-ke iThiphu umthimbuthi-ke and nakudlana bathe ukhaba umngani wakhe manje siyangena-ke na siyobona I hope angesikhoza idrama for abantu balana cause abazi next-ke na-ke mhlawumbe bayazi sambeni. Niliskipa? Askika ke. Okay. Mhlawumbe mayela sabakashila ngini kwenza nje. Nyonya sasa. Sanibona lapho. Noma kwenza ngalani? Kinisitshele. Siviyela sifana sifana sekwenza kanjani? Eish angini yazi. Yeah. Mara uthi yasazi. Yeah, ngisho ngiyanibona. Yeah. Awuchaze lento wathi la uzosikane fana. Asho yazi manje thina siyabona ngihamba notrend. Yeah, selawela. Ngibona njengoba silathi na ke sinalo mpika nalaba mfowethu sihamba nabo laba. Kusho ukuthi khona ongathembeki. Ungathembeki. Khona sokusikambo. Ya nema ngazi ukuthi yimi mara yini but khona ongathembeki. Wena mawucabanga mhlawumbe ubani? Ngithi thina sithembeki ne. Wena uyathembeka? Thembeka nje. Yeah, ne. Sibaye ke lawo nesakusukela ne. Ngisukela. Wena mngani wakhe wena uyathembeka. Hayi mina vele ngiyathembeka. Okay, hayi kusho simoshi isikhathi. Manje wena njengoba umngani wakho wenza into straight uthini kuye lo? Wona u-straight ngisho siphila sonke. Oh. Sonke si-straight. Sathembeka siyithuba. Okay. Sithi ayibona lento yakhe ka. Sithi kahle lento vele isiyona la bayiplanile manje. Siplaneni yini lokho? Ngiyacabanga khala endlini yazi. Bakhala ngobani? Bathalo. Wena lokhu uhambe nekhadi. Ikhadi? Yeah. Hawa mnaka. Mara makathi bakhala ngobani usho njani? Uhlala la wena wena. Ngizekumngani. Manje manje bakhala ngobani? Phela ngabe bakhala ngaye lo ngabe sisabazali bakhe. Nyama leli khanda nyamalala nawe. Hayi ndaba ngiyabona. Mhlawumbe lani. Siplane somara siplana. Ngiyabona. Indebe yelo. Indebe. Awathandi Indebe. Yabona ngathi izihlanyisana. ngiyabona ngazi. Asihlale phansi ke ndoda sele wena phela. Zeremi. Yeah. Hamba. Yini ndoda kulahleka ikhadi kwalahleka nayo. Gcine nini endlini? Singayiqedisi ngibayini. Yini okwenza ukuthi baleke endlini? Iskila yabona like ish. Isikhathi ngizama kumele ngifocus iskila sinomngani. Angikuzwa mina ukuthi thini uyamuzwa? Ngithi isikhathi asikho. Yeah. Kumele sifocus iskila sinomngani. Yabona kumele sibe yithu sifunde vele. Manje uzoba khohle endlini. Yeah, ish like yabona. Isikhathi sinomngani. Maye niyafunda njengoba sihleli la. Nje sisaphumula sifunde nje. Ngisaphumulile. Manje awujama sikhulume-ke liphi ikhadi? Liphi ikhadi? Awuyalazi.
Uyalazi manje. Kalazi. Nakhona ufuna usicela kwani? Akanazi usuke ekhaya uthi uzokufunda. Akasukana nje ikhadi ekhaya. 2 days semzini othi uzofunda. Ule school like yini na? Ngano bachile ikhe ngo2 hawa Atata, asila ngozodlala la. Sena msuku. hayi baba uzositshela Ansuku. asitshela What's next? Okay. Awuphinde futhi. asitshela Awuphinde futhi. asitshela Hayi, amakamera la ngatazoba off. kwenzakalani silazi khathi Anivale kancane, anivale. Asilazi khathi manje. Anivale. hayi man angilazi Yaphinda futhi khathi bafiki. hayi basilazi khathi Lazi khathi. hayi khona bafethu hayi Ufuna sitimela makheve. Funa satimela amakamera futhi. okay bafethu okay Yebo walip card lo. Hayi nangu ngathi. okay bafethu okay ngizongitshengisa ukuthi kuphi khathi Yeah. Oh, benilifanele ikhathi. bese ngaliplani Manje sifike kanjani la ikhathi? Manje besindlela mase solo simbuza ukuthi ikhathi lifinida lazi. asaxolisa bafethu saxolisa Neqolisa. ngizoliveza khathi ngizoliveza Hayi sazoqolisa. ngizoliveza khathi Singafiki leso sikhathi ngoba. Asamfuna ikhathi nithi. Sam. Ikhathi. Sam. Akeze nalo. Manje amajita azosichazela ke matata. Ile khali kahle kahle. Eliplanning kahle kahle ngalo. Wena uthi imbo idlala nophethe le khali. Ngicabanga. Ngicabanga ke. Legacy izinto zifana nazibhayizisa iplan. Bese kade thina siyidlala masifika la ukufika kubashoni esikoleni nodwa yafunda. Indaba yethu besithi Yeah. nayikhaya ngithuma ngale khathi. Ngasala vele ngathi ngisengeza kumngani ukuthi vele lithi sethazini. Yeah. Yeah, for amanga ntwana kumele sikushare something mfana. Asikwazi ukukushiya nje singakwenzanga next. Yabona? Sona umuntu operator nje kuphela. Yabona? Ayaxolisa. Halla amakamera bazongigcimela wona ukugcina yabona? Bangagcini. Sifuna ukuthi ube yintwana esharp man. Bese intwana eshaphu. Awusiyintwana esharp, uzoba yintwana esharp masana. Hawo. Ngiyantshala. Intwana ha. Asintwana shaka. Mm. Yazi ambani? Abethi frog jump ufika la. Frog jump. Yeah. Kathulo phansi. Come out they call. Hey, move buddy, move. Bamba indlebe. Kombisa ukuthi uzokuzwa. Uyabuyela. Move. Kathulo phansi. I can't enough man Ubusho bani? Fika la wona sodila nawo kodwa. Ibaba indlebe. Indlebe. Bethe madolo. Yabo ukubona mama. Mama indlebe Indlebe man. indlebe ezakhe. Rafethu Move. asekurati Hayi, ngizokugcina for lokho. angisaphina Move. Uzophinda ujampa uhlale nomngane wakho. angisaphina Uzophinda. Wena nje wena manidla le mali kuthini ku? Yeah, ngoba uyamazi akasebenzi ukuthi uyithatha le mali. ngithi mhlambe ekhaya bayamupha ngoba kimi ushiso njani Amadram lana amanzi ne. Yeah.
athi khona uzongena emadramini Hayi kumele kukhuluma indaba ekhona umngani ufikeni ngikhathi athi awukhuluma ukuthi hayi ulithethe azakhe abatshele Yeah. ufika la kimi suspend imali manje washela manga masifika la. abezama umprotector Ngifela into ngazi engayazi ukuthi yabona. izoba so Ngifela into engayazi yabona. Nangenye inyanga ungaphinde yenze into enjalo. yabona. ngingisaphinde Ngokugcina la. ya kokugcina nawe lisa ukuqhaqhazela la Le nto kahle kahle ngabe sengifaka la emanzini. Yabani le phone? yenze okay ifoni seyicova ne wathi ya ubona boheshi la Ungene emanzini. ngongene manzi Mfethu nani uyabona ke na-ke intwana ezidelelayo siyafika siyazilungisa mfethu. Njengenjwayelo uma ungathembeki siyakulanda ntwana bazokwenzani ntwana nasiceda ukubabamba bazoba straight okuyirula. Uyangithola ke lisizothembeka isho bafethu nani uyabona Twitter simbambile nayo ifoni yakhe endlini bashilo ukuthi ngathi yamdaka nayo nali nekhathi elitshontshiwe bafethu. Kanti ke le ntwana zenzani mfethu? Le ntwana lezi. Sibhekani vele. Namhlanje abazali bazolala bajabulile. Kusebenzekile. Le ntwana ngiyacabanga sizoba straight izoyenza into ezi-right. Isihopa emoshanga And ngizofela amacala engingawazi. Yabona? Yabona nawe mangabe umngane wakho lapho nihleli lapho nje nenza izinto ezingathi serious awuthembeki isho bafethu sonibona next time.